It is Durban Network sila ka Ward 25 eduze kwami uThemba umfoka Mkhize who's the councillor in this ward Khabazela. Namhlanje bekade kufike uminister waka human settlement uThembi Simelane ezonikeza abantu izindlu. Uzizwa kanjani wena njengane councillor le ward? Mina kwethi angibingelele no yabona ngingasho mfowethu ngithi kube kuthi uyakwazi ukungivula ungibone injabulo enginayo ngaphakathi. Remember labantu abazothola izindlu la labantu abakhelwe izindlu la ngoba uya planning ukuthi in 2 months time bebe bengena bonke abantu ababelokhuza abama beneficiaries la labantu abashelwa njalo iward yami angazi ngathi bulewe ngomlilo especially yona iKennedy. So ngimore than ukujabula ngana kwethu kube angixoki ngabe uyangibona ngiyasina manje yabo ngabe ngiyagiya mfana kithi so nje ngimore than ukujabula. Khabazela asikhulume ngezimo kakhulukazi abantu abahlala ngaphansi kwazo kule ndawo eyimjondolo kakhulu. Nana kwethu yabona ngenhlanhla ngokhansela wawo umjondolo nawo so yabona uphila under umjondolo one into sabela kuyona ukuthi uzosha ungeze ukuyishisa wena kuyenzeka ubudedengu bukamakhelwane kuyenzeka kuba ugesi kuyenzeka ugesi mhlawumbe uhambile ubuye sekuba umonakalo. So ukuphila ande impilo mjondolo remember mawusuqalile khona eKennedy nje enyangeni ezimbalwa edlule uthe mawusuka umlilo wasuka wathatha ingane encane nosisi wayelele phakathi kwashona abantu ababili. So umlilo awuvamisile ukuthi uthi mawufika ungabi na ukuyekeka ukuthi kuzovuza umjondolo kwasho cima vuza lokho vele nendlu kaThale ngavuza. So but kulokhu nje kokusha remember nangesikhathi seyikhukhula iward yami ingenye amaward akhahlamezeka kakhulu angangoba ewadini yami mhlamba abantu abadlulelwa imphefumulo baba u17 kunabangatholakalanga bamuka nayo imfula abambozwa inhlabathi. Ngithi impela kunabanye 3 or 4 abangatholakalanga at all. So uyasibona ke isimo sokuthi kuthiwe usokuphila andomjondolo because mawusune building enjengale is not easy kuthiwa kungenzakala izimo njengalezo noma kuthiwa kuyashaya amakhelwane niyavuka nize nikwazi ukucima hayi ukuthi kuzolwatheka kwamba. So impilo yasemjondolo nemfethu akusoze kwaba impilo but siyaphila because singabantu nanokuthi sihluphekile but ke ngiyethemba ke ngana kwethu ma ubona uhulumeni ehleze enyakaza ke mfowethu ngoba mawuzobheka ngoba afuneki umuntu agxeke njalo. Ziningi izindlu uhulumeni asezakhile but it's just that ukuthi sibaningi emhlabeni sibaningi abantu abanemjondolo thina sicela nje uhulumeni ukuthi angathi angaqinisa kule yezakhiwo ileyo sicela kuyena nje ukuthi aqinisa aqhubeke nomsebenzi wakhe omuhle because if you can see nje bathi ubona nje nalana abantu abazohlomula ba 198 but it's just that ihlanganisa ama ward awethu kodwa ba 198 sibonile ukuthi kuhlomula no mama abadala sibona umama onaminyaka u92 kusho likhulu lokho kodwa councillor sithatha usibeke ngoba kuyaye ukuthi mase kuhlonyulwa uthola ukuthi sekukhona nabantu mhlawumbe abanye bangaphandle abangafanele ukuthi bahlomule. Nina yipi indlela kade niselecta ngayo abantu abazohlomula? Okay lana angithi njengamanje mina ngiyazazi ngikuyinhlangano ebusayo ANC but ngithe makufanele kubhekwe abantu abazohlomula ngayithatha zonke inhlangano yenkatha inhlangano yeEFF abaholi bayo inhlangano yenkatha inhlangano yeEFF inhlangano ezikhona within le area ngababuyisa ngathi ngiyacela ngokuhlanganyela hayi kwenziwe inhlangano eyi1 ngokuhlanganyela hambani nibheke abantu abadeservayo ukuthi bathole izindlu enibona ukuthi njengoba ubona ke nawo imphumela bahambile nampoko akubona bodwa usazobabona una 92 years ngenhlanhla ke
ucontractor kulokho khona 92 ube semfakela nefinisher nje ephelele. Laba abantu abazongena namhlanje ucontract uphindwa abathengela nje igrosa nje impela engahlala inyanga almost 2 months. Yabona, so ilokho nje ukuthi ngabahlanganisa bonke ukuze kungabi khona into ezokuthiwa usibanibani, ngoba ikuyenzeka mfowethu kufana nezinto zemsebenzi. Umuntu uvele uzokuthiwa usahambile walanda umuntu wakubo athi ucelile ngicela ungilethele abantu ababili kunamathuba athile omsebenzi, uzokuthiwa uhambile walanda. Nalana ke into enjengaleyo ngizamile ngayo yonke amandla ami ukuyigwema ngenkathi ngihlanganisa zonke inhlaka ekhona ekuhlaleni. Sibonge ngesikhathi sakho Khabazela. Ngibonga kakhulu Mtaba, ngiyabonga.